Right in the mic, I'm going to tell us something. In policy, I'm up in the air. Some good. I'm a light. What's again? You go smoke a mail. Give him a light. Give him a light. Five, 4, 3, 2, 1. What's among a mail? Mapinga. One gives a blood on to the top of some Jabba, some come some time for money. If we do the last family that go back shop and move for me. Double says on us and get into the what I was something to go. Where was a look finger? Where am I paying? Guns away too. Oh, no, this is a cumulative suppression. Você como lá junto para vocês barra mas não acha chucum aí que não sei que você sou não isso você não chahil já cala manje ai cala kanganza kwethu sibonga khulu abafowethu la phake umjabulisi kade bekhona phakathi wethu siphinde sibonge igobhele ubhuti before I'm shalling it up against a word. It's two talents. Zinga abang awon metric plus lo. Mina ngakudlula nje ngibele ashila kufundwa khona. Okubalekile nganza kwethu kodwa bahloniphisa impilo sethu sibonile ingoma yasema university ehlanganisile uGempo kaNgcobo ngesonto lidlule ngicela sishaya ikhulu ehlapha babhenci ukukhula ke akusho ukuthi ama challenges azokuba khona ngithi challenges will be there especially njengoba kuza ama election phumani ngobuningi beni niyovota niyezwa nivotela uguquka ngithi nivota ngendlela enithanda ngayo ngithi nivota ngendlela ezonisa phambili ngithi kunjalo ngithi wemaphinga ningakhohliswa imali ngiyawazi ukuthi izulu mali baba bese imali ngengwagwaqi ziyazizalukwazi hey yeka masi wena ngoba levamise ukuduma sidla amasi emakhaya eduze kweziko shiyaphatha masi wena sendlulile njalo ziyakhala manje umlando wami ngiyangaza ngithi hey ayisekho into entsha mina ngiyophinde ngenze phakathi kwenu ngaphandle kokufa ngoba I proving ukuthi ngimina nginsizwa ngiyalimela iqiniso kodwa bangifuna ama likes nahamba niyokhonkotha nikhonkothe ngoba nifuna nje ama likes nama following kodwa nilaze iqiniso ukuthi inkunzi yinye kwaZulu ungizwe umlando kamkhulu ngo-2021 nagijima ngena phansi kwamatafula nonke kuboshwe inkunzi yakwaDonosa umshonozi ugedle ihlekisa umongameli wakithi mama ngedwa ngale ngamapheko ntaba nami kuphi mina nathamuka sangithola amafridge nje ziyakhala manje kanganza kwethu alikho iqhawe
elingenayibonga ngithi njengoba sikhona lapha semidlalweni amaciko asiwanga mabhezela amaciko akithi ekhona ngemicimbi eminingi kakhulu